wasikule ichuthi sopho isiphentsela chimpundu nani nazi bafithile ntwana kama11 ekhuluma nomasela bafithi siwile futhi kwaba ba text sabatesta namhlanje selikhiphi kwaba sengiphethe bani Ngiphethe uSpundra nje yami yasemalundra izinja izinja kuphela phethe bani ngayi manje uphethe indlebe nje yami yasewona ala Fere ke cula uzirate ntanga yini 1 to 10 mina fana awuyazi nake ngizincishe ntanga ngisikale 11 ntanga awumuntu wami awumuntu ngisengiyadlulisa nje afere nali la khona lela wena 10 out of 10 yani izinja wena namhlanje ngathi kuzoba mnandi maye siyenza kanjani nga11 okunamshare Ngifuna maphakathi njengobulaya yabo sakushare It's about to go down. Women are not nice. You see, women are like the weapon formed against us. Yeah, that's true. Sabona mama Yebo. asemuhle Yebo. ubani kama Usindi. uhlala va usindi Ngihlele eRhodes Zone 4. ma usindi sinsifele sicela ukwazi usindi kangcono mina kahle Mazi kangcono kanjani? like usindi umuntu onjani yabona Yo. Like ama green flag nama red flag emajidini. Hey, banna. Red flag umjidi ofake skin jean yokuqala. Hey, banna. Bese eyobusithumu mfana okhuluma kakhulu. hayi mama wamaye mina ngiyathanda ukukhuluma maye We don't care, my man. I'm sorry. That you love her. What? Yeah. like njengami so kushaya ubone phindele futhi ayiphinda manje mama ngicela isiphiso mfana chief lesithi ukukhuluma Sikhuluma khona nginenkinga. phela ngamchiftela umfowethu phela athi mabe sokuthi umfowethu yabo Okay, ngamchiftela thini ke? sinisifele mama bheka mina sinisifele ngifuna ukwazi kangcono like umuntu onjani othandani yabona Mina ngiyima kukho kunye nje ongakwazi njengoba ungibona nje ngiyima. umhlophe umnyama kuphi sibheke Yonke omnyama ndawo ke cabanga. umnyama ndawo cream shosho ngishaya 360 ngibona Ngikhona shema. like Ngikho. yini yasapha unjani emuva Ngikhona shema ngishaya 360. sinisifele ke usindi uthe usindi lo mbani usindi feleyo umuntu ubani umuntu Lucky. ubani Lucky. ubani lona ekambeni ngabizeki Yo, lucky. Lucky. lakhe umuntu noma isilwano yini Umuntu umuntu wakho isithombe sakhe yo angiphethanga ifone nesithombe sakhe manje. ebethanga sinisifele bheka mina ngicela ukuba that guy yabo Nomuntu wakho wena. umuntu wami bani Ya lo hamba majiji bani matwana. hamba machichwa na wahamba Ungahamba. wangahamba Maka ngidliwe. Una body count. yeah like ngiphazamisa ngoba ngathi yakude lenkulumo ngathi uyahamba hamba usisi ngapha phela utheni Next. fere komrate ne at of 10 ukuthi uyakhona ukukhuluma namantombazana 4. Yeah. why Nje like 4. uyitype yakho ma Si type yami. uyitype Ngendleleni kodwa, ngendleleni. yeah ashest mos hayi mina cishe ngaba type yakhe kodwa lento angishele yona ngisase type yakhe sengiright somnandi afere ufuna ukushaba umashara ukuthola va oh shout out to the camera. My name is your boy Spundra Malundra from there Zone 6 bafethu yabo ngibheka la ku YouTube TikTok yonke indawo everywhere you go izinja ungazwakala njalo bheka isikhamera lenta hayi mithile sakhe ikamera Hello mama Kazi Ishabo sekuthini ngibuze manje ngisuke ngakhohle ukuthi igama lakho ba Usindi hayi lami phela angihluli maka bangazinalo vela bo uvisa bo Okay. hayi come on vele mamela fitini bo Aisha next to leave. to leave
amashitana athi ngiphinde kabe futhi maye mashi ngiphinde kabe futhi hey mama kona ukugezeka kuyagezeka nje ngoba manje ngibona ngathi agezeki bani kimi yo shit mangibhekile ngifanele nomuntu ongagezeki athi fanele mina ngibona ngathi urofile sami udlela straight yena ngiyahlolelwa akuseriyasi man yazi mina ngibona ngathi ungagezeka sesiyajwayelana manje sesiyajwayelana ngathi zingane WhatsApp ichupitso boy bwesikezi ulwisi nani niyazi bafethu kushosho njalo awe mnandi manje uziretha ngayi khona esitokweni out of 10 10 out of 10 ayashisa manje avele ngiyashisa manje sitoluzelani nangu ke mntwana mokole ndana okay sharp hello trend ngimasuthi ya ngiyakhuluma yabo ungakhetha maybe sizofuna igama lami ngibaba bona mfethu anamjabule ukwazi mfethu yazi umuhle kanjani mfethu azazi ukwazi bona isipili umuhle kanjani bake bakutshela kimi ya ngiyazi bakasiyede mfethu yazi yangishisa mfethu kahle yazi manje manje mfethu awucabanga ukuthi sithusuni futhi bheka mangabe singakathi bazana nabanje yakwazana angimindi singazana so mangangama senze kanjani kena lapho so kukaye manje angangaya namanje mara inkinga ngingafuni manje yabo akathaka futhi okay kitlo ufahe haso Dank of effort. ungavali ukhuluma phakathi maye since ukhuluma naye uzomretha ngayi 8 out of 10 yena unamagama manje wena nje umretha ngayi out of 10 since ukhuluma naye Since ngikhuluma naye kusho ukuthi yena ngirate 9 out of 10. bese ubuhle bakhe nepersonal yakhe 10 out of 10 mfethu phelele naye uyambona nje unjani wena yeah 10 out of 10 guy fit John Cena body yeah all right fidi ayivale njalo nyaganyagi wala wali pata kalaza makala sekufika madaka hasta nyavala wena walala wasala achoni vuliketi sekufika amanije tuburustu butubu ses tubula wasa gene kastambulo vaza